Ngiyanibingelela nginamukele ngezandla ey'thobule kweSimanzonke Maskandi Channel. Umfowabo Mahlobo phansi kwanongoma Bambizi Crash Amandiya. Engena njengamanje uNkosazana Dlamini-Zuma usememezelile ukuthi ngeke njengo-government bese xekise isinqumo ababesithathile esimayelana notshwala sokuthi umuntu ozothwala lephuza noma ebudayisa noma ebuthutha imoto yakuzobhekana nengalo yomthetho. Lokhu kuze emva kokuthi abalungu amele ama-Antaveli nabaphuzayo befake isicelo ku-government ukuthi axakise imithetho. Kodwa u-government uthi uyasichitha lesi phakamizi njengoba kuzogqugqumezela ukuthi abantu bedawe mase kuwenza ukuthi i-coronavirus ingavikeleki kalula abantu mase bedakile. Noma kunjalo, emavikini ambalwa andlule kubonakala abantu abaningi sebephila kakhulu utshwala bezisuka kulesiqali nokunye okwenziwa ngomthombo. Okuholela ukuthi u-government avale imithombo eminingi no-East yatshwala ey'tolo. Noma kunjalo abantu babuye bengahluleki njengoba kuvele ukuthi abantu abaningi sebezenzela utshwala oxutsha opayinaphu, uviniga noma aphula nezinye izinto ebizwa nge-full aphula. Lokhu kudala ukuthi futhi i-government ethi lobu tshwala lobu avumelekile nabantu bathola bephuza futhi bazophinde bebhekane nendlela nengalo yomthetho njengoba kuwutshwala lobu obungaphasisiwe eSouth Africa and futhi abaziwa nama-chemicals axutshwa khona ukuthi alungele yini ukuthi kube semzimbeni womuntu. Ezilandelayo futhi kumculo amaskandi sazi ukuthi isikhathi sagodi isona isikhathi abaculi abaningi abakhipha ngaso. Njengoba sazi abaculi asebedumile njengoVeza Emnyama njalo ukhipha amabunjwa noma bekhiphe indiya. Ku-Facebook-ke uPhumlani Veza Emnyama ufaka Khumalo ubhalile ukuthi ngenxa yale corona engivimba ngendiya kulo nyaka ozayo ususeduze alukho uxolo-ke ake siqiniso ku-EFT. Lokho kuchaza ukuthi iVeza Emnyama ngeke isalikhipha ihlilo indiya njengoba sazi ukuthi kukhona iVeza Emnyama, kukhona amabunjwa, khona nendiya. Ithe ngeke isakwazi ukukhipha indiya kulo nyaka ngenxa yaleli ukhuvethwa khona okubavimba ukuthi bengakwazi ukuphuma emakhaya bakwazi ukuyoqopha isitudiyo. Njengoba sazi ukuthi iVeza Emnyama ngoDisemba ibikhiphe i-album ethandwa kakhulu abantu ebizwa nge-EFT, ejayiza nge-EFT. Isho imali-ke yelobolo, ithi ubani usalobola ngey'komo uzithi inkomo ayizo nge-EFT. Ithi abantu abaqinisa kakhulu kulo album ngoba kulo nyaka ayiboni ukuthi isazokhipha indiya okwi-album ethandwa kakhulu abantu. Abanye bathanda ukuthi inoshuni kakhulu ongathi wedla amanzi uma ukhumbula Mgqumeni, le album yakhe ebizwa ngedla amanzi. Indiya linalo ushuni lowo kodwa lithe sesiyobamba kakhulu ngonyaka ozayo ngoba isikhathi sesihambile kakhulu ukuthi seningakhipha indiya. Sesiyobamba mhlawumbe koVeza Emnyama le masekupheleni unyaka. Njengoba sazi futhi sisekuye iVeza Emnyama izokhipha into ebizwa ngoMaskandi Trap. Into leyo kuzoba ingoma eyifana nezojayi esa-hip hop ngoba njengoba sibonile ukuthi wakhipha ingoma futhi 21 days hip hop. Uthe usezokhipha i-album-ke manje i-hip hop ucula yona iVeza Emnyama njengoba sazi ukuthi umuntu ongacishe umbizwe ngamakhono-ke sengashilona kitsho ngelihle lakithi kaNongoma. Kodwa umuntu onamakhono amaningi, isiginci, izinto ey'ningi nezilaphi langena i-hip hop langena uMaskandi. Sengiphethe uMaskandi Channel sekulandela indaba zokuthi uKhuzani uphoste ividiyo akababize ukuthi abafana bakuba ecula ingoma. Lokho okudala ukuthi ushiya abantu bebambe ikhanda ukuthi kade khona ikhono elingaka kubo kaKhuzani. Abanye bebesho nokusho ukuthi akabathathe bafake e-studio labafana banekhono elimangalisayo. Kodwa nathi ngaphandle kokuthi lokhu simosha isikhathi asesikhombisa labafana ukuthi bebecula kanjani, awabuke nabo. Ufahlasele thina sewuyofa thina nengane zethu. Ufahlasele thina sewuyofa thina nabantu bethu. South Africa safa ile corona yona yafika njani yabuya singazeleli corona
singaseleli korona. Bona yapya njani, yapya singaseleli korona. Bona yapya nomuntu, yapya singaseleli korona. Bona yapya nomuntu, yapya singaseleli korona.